Emakhaya abalaleli beVoice FM igama nguSkhulu ngihlezi nomfundisi uNgomane seseyangeni yothando sibuka lento yothando ukuthi uthando luyini uthando luhamba kangakanani siyathola ukuthi ke kuneyinhlobo ezahlukahlukene zothando ulimi lwesiGreek lizibeka kahle lihlukanisa ngeinhlobo eziwu7 but njengamanje ngicela ukuthatha uhlobo olulodwa lothando lapho umuntu wesifazane ethanda khona owesilisa ngoba iyona into esihlangene ngayo leyo kumanje singakhohlwa ke nawo uthando futhi elibizwa ngo-agape love. Agape love is where uNkulunkulu ethanda umuntu nomuntu ethanda uNkulunkulu, so that's a divine love between God and the humankind. But ke ngicela ukuthi sibheke lezi nhlobo lezi ezimbili sizozwa ke kubafundisi ukuthi ke bona bathini when it comes to the relationship. Siyabona ukuthi abantu besifazane bayahlukumezeka ngendlela ezahlukahlukene physically, emotionally and spiritually, so sizama ukuthi ke sikhave leyo nto leyo sikuyi-campaign kanye neVoice FM ukuthi ke sihambe sizwe uvo labalaleli ukuthi ke bathini sizwe uvo labafundisi bethu ukuthi bathini kanye nabanye abazalwane nomuntu ke nje wonke emphakathini ukuthi uthini yena kuyinyanga yothando. So ngizocela ukuthi namhlanje sihlale nomfundisi wethu umfundisi Mdletshe. Niyamazi ke kunokushumayela ke emsakazweni wakho iVoice FM. Umfundisi ngiyabingelela. Ngiyabingelela sibalisa umthalo. Ngiyaphela yonke nomfundisi wami. Siyambonga uNkulunkulu ngokuthi ke usenzisa phinde sahlangana siku-live video. Siyahlangana nje now and then emsakazweni, so namhlanje sicela ukuthi ke sithathele ithuba leli sikhulume umfundisi wami ngendaba yothando. Sikhuluma kahle umfundisi wami ngiyayibona ngiyacwelezela esandleni hayi yami igejile yami ekamfundisi ngiyayibona uyaphila kodwa ngamakhaya no uyaphila ngamakhaya. Ngicela ukubingelela kakhulu abasakazi beVoice FM, ngibingelele nabalaleli beVoice FM, ngibingelele noma malapha ekhaya kwenyanga yothando kulusho hello Mrs. Ngomane mama Mdletshe uyakuthanda ubaba kwakho ngithanda ukubonga kakhulu leli thuba Skhulu the motivation. Okay, ngithatha le thuba nje ngiveza kakhulu, ngiyajabula ukuthi nami ngingxenye ukukhuluma ngale ndaba ngoba masibheka kakhulu othandweni sithola uJesu kahle addressa kahle le ndaba mangabe abafundi bakhe sibashiya uthi nginishiya nomnyalo wokugcina imithetho yonke eyikhona benikezwe abafundi bakaJesu, kodwa kuyo yonke uJesu akazange ayibone i-useful ngalendlela ukuthi angabashiya nayo uma sevala uthi nginishiya nomnyalo wokugcina ngithi thandanani. Ngamanye amazwi lento yokuthandana akusiyona into esingathi mhlambe sizikhandela izinsuku noma sizikhandela ikhathi noma sizikhandela onyaka, kodwa uma sibuka makuthiwa thandanani shuthi iyinto okufuna siyiphile kusukela mhla uqala uunderstanda ubuhle nobubi emhlabeni, shuthi kade uqala ukwazi manje ukuthi usemhlabeni kuphilo kanjani. So umhla uqala uunderstanda ungena estajini sokubona zonke izinto zemhlabeni uthando iyona into ofuna ihambise kakhulu phambili. So uma uJesu ethi thandanani, so lokho wayengakusho ngoba kuukuthi mhlambe sengithole ukuthi mhlambe ngowesifazane noma ngowesilisa, so wayikhuluma ngothando. Umfundisi wami ngiyajabula ukuthi uke wayikhuluma Skhulu waveza inhlobo zothando zonke zibhalwe ngokwesiGreek, so zavela izinhlobonhlobo. So uJesu methi thandanani nalo ihulunye lohlobo olungakhethile kahle. So sithi ke kuthiwa sisenyangeni yothando, so kusho ukuthi kahle sikhona ukuthi sizobhekisa uthando kubantu abathile, so sikodwa uthando iyona into efuna thina sisaziwe ngayo. So njengabantu kakhulukazi kuthina abantu abakholwayo iyona into esifuna saziwe ngayo ukuze nomuntu ongakholwa athi mangabe ebheka ubuhle bokukholwa kube yinto oqala ayicabangayo kube uthando. Mfundisi wami ngibonga kakhulu, ngiyabonga ukuthi ke uphinde wayithinta le ndaba leli uthando lokaJesu esehamba ukuthi ke waphinde washiya lawo mazwi lawo. So mfundisi wami ngizothi mina mangabe nginombuzo nje omfishane ngithi mina siyabona abantu besilisa bebulala besifazane under the name of love. Ufika wamthetho yamthanda bathandana sebethandeni ngoba nama issues ngaphakathi, mhlambe ama issues ukuthi ke ayisekho trust phakathi. So bese sibona owesilisa esebulala awesifazane abanye sibathole sebegcitshiwe kunjena ungathini ngalokho? Angisho ukuthi ke we expect kulokho, angisho ukuthi ke uke waba mhlambe unomuntu omaziyo regarding leyo nto leyo, but wena umuzwa wakho ke manje njengomuntu wesilisa, because kubukeka thina singabantu besilisa sibuka singabantu abafe bephila when it comes to uphatheni abantu besifazane. Ngithanda noma ngicela ukuthi ngiyibeke kanje, mina njengoba uMdletshe ngiyayithanda, so ngaso sonke isikhathi angifisi ukuzithola ngise
kwi-spotlight lapho khona wonke umuntu ekhuluma kambi ngami. Yeah. Ngaso sonke isikhathi ngifuna umuntu okhulumayo akhulume kahle ngami. Yeah. So ukuzithanda kuqala kumina ukuze uma ngiqala ngivula umlomo noma ngenza kube ukuthi kuvela noma kudluliseka uthando komunye umuntu engilishare naye. Kangangokuthi ngisho umphakathi engiphila kuona fanele mangabe uthi ubheka mina uthole ukuthi lo muntu lo uwuthando. So uma uwumuntu ozithanda wena izinto eziningi ezinto uyayisaba uyaziqhelanisa nazo uyayisaba. Kangangokuthi ngoba abantu kakhulu bavikela lento ukuthi ngangicasukile. Uma uzithanda ngisho asuka kwakho kuyalimiteka. Asuka kwakho kuyalimiteka ulimitwa uthando olokuthi uyazithanda. So kangakanani ke ngoba uzithanda kwakho udlulisela kwabanye abantu usuthanda omunye umuntu kangakanani kumuntu omthandayo. Ngiyakuzwa ngamanye amagama lento kumele iqubuke kuwena ngaphakathi uma uzithanda wena. Yes. Lelo thando lelo uzokwathi undlulisele komunye umuntu. Yeah. And mangabe uzokwazi thoneke usithanda wena ama feelings wakho kumele uwathoneke uwalimit. Enye into engiyithandayo mfundisi wami siyayibuka lento lokuthi ngeke sinalento ukuthi thoneke senza sengathi thina kuphela sicasukayo. Yeah. Senza sengathi thoneke ithina kuphela esihethwayo. Yeah. Yabo singayibheki lento ukuthi thoneke mina ke engibahethile ngabe ngithulile yini uxolo from lapho. So if mina kake ngahetha umuntu ngaxolela how come ukuthi mina ngithi ngingahethwa bese ngiyabulala noma ngilimaza. Ngiyajabula mfundisi omoyibe kanjalo. Ithi lento umuntu osifazana ohlala naye uyayazi safety spam la uyigcina khona. Uyasazi isikhiye sokuvula. Mhla uphuma wena uyoganga ngaphandle ethola izinto ewathola ama message awathola ama miss call noma ama calls akakufonela ethola zonke imfihlo zakho zenzile. Isikhiye uyasazi safety yasazi. Lokho ngenxa ukuthi uyazithanda. Number 2 uyakuthanda. Into akuthembisayo nothando futhi into anquma kuyona ukuthi okunika yona into ayizwayo uzithanda yena uthanda nawe. So akakwazi ukuthatha isafety adozisa bamakudubule. So shuthi ngamanye amazwi ukwazi na ukuthi uvike ngokuthi walimala because naye uyakwazi ukubekezelela ukulimala. Phela ukulimala kodwa uthando lenza ukuthi kube khona uxolelo. Balaleli babu ngiyathemba ukuthi nake sizwele kakhulu indaba iyashisa indaba e-studio sethu sinomfundisi Mdletshe but ke ngizocela ukuthi nake ngenxa yesikhathi sivalelana namhlanje ngiyacela sazi ukuthi nake uNkulunkulu uwuthando #God is love #love your partner as you love yourself. Amen.